Jesu, amen. Siyambonga abazalwane uNkulunkulu enomusa enothando. Sibingelele. Let me start with my Bishop Kambule, my father, my spiritual father. La ngisabmitha khona la ngiluswa khona la ngifundiswa khona inhlonipho ukulida ibandla lika Jesu, ukushumela izwi lika Jesu nokuthanda abantu bakaNkulunkulu. Then mangenze njalo ngiyobe ngilifezile icebo likaNkulunkulu. Amen. Bingelele abafundisi bonke abakhona phakathi kwethu egameni lika Jesu Kristu lamandla onke. Amen. Mfundisi ngibazi bonke ke ngenhlanhla mfundisi uTsele, umfundisi uZondi, umfundisi uNzuza, umfundisi uNtolo, umfundisi uMhlanzi, umfundisi uNdlovu, umfundisi uMkhize egameni lika Jesu. Umfundisi uZondi, praise the Lord. Hallelujah. Ake ngikubuze ngimshila abafundisi bonke abakhona egameni lika Jesu phakathi kwethu. Omama abafundisi bonke abakhona siyanikelela sibayishela izandla abazalwane egameni lika Jesu ukuzoorganisha umsebenzi kaNkulunkulu. Sibingelele omama bonke abakhona, obaba bonke abakhona, intombi, insizwa, abantu abashiphe yonke, ushers, worshipers, workers, nawo wonke umuntu okhona ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu uyiphule. Praise the Lord. Amen. Ngiyafisa abazalwane ukushola amazwi phakathi kwenu nisenhlizweni yami nomama indlela esenithanda ngayo. Siqale ngama-visitors wonke akhona la, wonke umuntu osuke ekhaya wazokhonza wazohlangela kanye nathi, which is HOC branch yaseMbali NPP eqale this year April ngephasika. It was our first konzo la sisikhona ibranch eqalile futhi sena plus minus 6 months egameni lika Jesu. Simshayela uNkulunkulu izandla egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ingakho ngithi siyanibonga nonke bazalwane, ngifisa nazi ukuthi siyanithanda kakhulu nisenhlizweni zethu. Asifisi noyedwa ukuba aye ekubhujisweni, asifisi noyedwa ayekulahlweni. Ingakho sithi ivangeli nasendaweni yaseMbali NPP bekhona abafundisi abahlukahlukene, umfundisi uTsele nabo bonke abafundisi abakhona baseMbali NPP. Sithi nje umsebenzi kaNkulunkulu awuqhubeke, abantu basindiswe bafumane kumazimi uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Before maybe ngihlale phekwezwe masinyane bazalwane ngini unkosikazi oyedwa, hallelujah, engishade naye for iminyaka ewu17 egameni lika Jesu waseNazaretha. Hallelujah. Praise the Lord. Nabantwana nje abawu4, angazi noma seniqinile yini, kodwa abawu4 nje kabanje egameni lika Jesu. Praise the Lord. Amen. Sihlala khona bazalwane la eBP, la nje eBP lana nje ngehla egameni lika Jesu. Abanye bahlezi ngibona lesibonana sidikelelana, awumfundisi, abanye ucoach. Praise the Lord. Iyona umsebenzi esiyenzayo. Bawumfundisi ngivumele ngisho ukuthi la eBP bazalwane iyodwa into esoyenza egameni lika Jesu bazalwane ukuba sishumele ivangeli lika Jesu, abantu basindiswe bakholwe kuJesu, ukuze noma kufika insuku zabo zokuphela kodwa sazi ukuthi uJesu bayohlangana naye. Ingakho ke ne community work esiyenzayo, we are actually helping abantwana babumfundisi abaculayo kodwa babiza kuthiwa manje uqaqane. Baphuma position 1 recently eMgungundlovu, bayasina kahle kakhulu bazalwane egameni lika Jesu. Praise the Lord. Sibe nabafana bebhola plus minus 70 cishe abazali babo bagcwelela ngaphakathi namhlanje. Sibashayela izandla abafana bebhola abashisayo egameni lika Jesu ababizwa ngeMaritzburg All Stars. Mawubateketisa uthi abazukulu. Praise the Lord. Mawubabona nje abazukulu. Amen. Abashisi kanje labafana, kodwa ke namhlanje kube bekunesikhathi bezongisharela ama slides nakho konke, but let me go straight to izwi kaNkulunkulu egameni lika Jesu. Amen. Sithatha amabhayibheli ethu sivule incwadi ka 1 Samuel chapter number, praise the Lord, chapter number 17. So funda nje iverse libe lodwa. 1 Samuel chapter number 17 sifunde iverse libe lodwa uverse number 45. Praise the Lord. Amen bazalwane. Asifunde ke masinyane egameni lika Jesu. Mawuphethe iBhayibheli lakho
1 Samuel chapter number 17 verse number 45. Lithi iBhayibheli uDavide wamphendula umFilisti wathi wena uza kimi nenkemba nomkhonto nengcula kodwa mina ngiza kuwe ngegama lika Jesu wamabutho uNkulunkulu webutho lempi yakwaIsrayeli omdelelileyo. Ngicela ukufunda ilast part lithi iBhayibheli wena uza nenkemba nomkhonto nengcula kodwa mina ngiza kuwe ngegama lika Jehova wamabutho uNkulunkulu webutho lempi yakwaIsrayeli. Praise the Lord. Namhlanje ngiyafisa ukushumela phansi kwalamazwi ngaphansi kwesihloko namhlanje egameni lika Jesu waseNazaretha, isihloko esithi Jesus is the source of victory. Praise the Lord. uJesu ungumthombo wokunqoba. Praise the Lord. Ngicela ukumemezela namhlanje egameni lika Jesu waseNazaretha. Lithi iBhayibheli noma kade engaziwa kodwa uJesu wakhe, oh my God, help me God, noma kade kuthiwa uDavide ohleli elusehlane kodwa engaziwa kodwa uma sekuvela uNkulunkulu wakhe enqobayo uyena omenza aziwe. Lithi iBhayibheli molufunda, lithi iBhayibheli kukhona impi embili, kukhona impi ehamba noDavide, kukhona impi ehamba noGoliath, kodwa into engiyaziyo iyodwa ukuthi zona zonke izimpi kuyedina uNkulunkulu. Ngoba lithi iBhayibheli bathi sebehlangene kwathiwa akekho onganqoba le ndoda, kodwa ngizomemezela ngithi Jesus is the source of victory. uJesu ungumthombo wokunqoba. Hawu bazalwane, awungena ukushumayela kampaka bese siyadumisa bese siyavala. Lithi iBhayibheli wabazalwane yahlangana impi, kwabhekana impi kaJehova kwasebhekana impi yamaFilisti. Ngizomemezela namhlanje ukuthi ngicela wazi ukuthi kukhona indoda enamandla noma singabhekana nani ngoba yona ingumthombo wokunqoba. Oh bazalwane, hawu lithi iBhayibheli uGoliath waze wagiya, iproblem yakhe wayeza ngamandla akhe. Kanti akazi ukuthi lo mfana uDavid yena wazi isosi yamandla, akezi ngamandla azophela ngoba isosi yamandla siyayazi, siyasayibona inqoba ithuna, siyasayibona ivuka kwathiwa angeke isanqoba, siyasayibona ivula amehlo, siyasayibona ivusa Lazaro, siyasayibona iphilisa abanokhoko. Leyo ndoda siyasiyodwa. uGoliath akukho okuningi engikwaziyo, kodwa engikwazi ukuthi wayeqhenya nje avuke kusenadeleni impi kaJehova. Kanti akazi ukuthi kukhona umfana ongahambi ngokuhlakanipha, ongahambi ngamandla akhe, kodwa ohamba nefavor kaNkulunkulu. Ifavor mayiphezu kwakho, awudingi ukugqoka into zamandla, awudingi ukusebenzisa amandla, kodwa udinga ukubiza igama elinamandla. Akukho esikusebenzisayo kodwa igama esilibizayo elinamandla. Masike sabiza lona, kukhona izimpi ey'nqotshwayo. Hawu bafowethu, sengiqedile, sengigqibile. Yezimpi kwathiwa ubani onganqoba le ndoda. Namhlanje ngicela ukukhuluma nalo onempe ekhaya, nalo onempe emndenini wakhe, nalo onempe emsebenzini, nalo onempe yemali, nalo onempe yangawuthola umsebenzi, nalo othi athi inkosi nginesinyama mina, athi inkosi nginamabhadi, athi ezami izinto azilungi, athi khona efanele ngiyilungise. Ngicela ukutshela namhlanje egameni likaJesu waseNazaretha ila sinqoba khona kunomthombo ongaphela amandla, ogama lawo linguJesu namandla.
Bazalwane. Awu. Mhlawumbe yazi yanqoma yathi hayi impela la akekho ozongidefeata. Oh my God. Ngicela ukumemezela lempa kusiyone yakho inje kaJehova uyothula wena uJehova uzolwa uJehova kwanqoba amaGibhithe wonke wadila nawo uJehova uke wala impilo kaJehoshaphat uJehova uke wala izimpi ehamba nabantu bakhe kodwa ngikhumbulayo kodwa zonke izimpi ayilwile ohamba noNkulunkulu akakaze anqotshwe. How, bafowethu? How? I just imagine uGoliath uza ngamandla empi kanti uDavide uza nendoda yempi. Bazalwane ungezi ngamandla kodwa iza nendoda indoda yempi. Uma lithi iBhayibheli malifunda athi uDavide sengimncane noma sengimdala athi ngimpunga manje athi angikaze ngimbone okaJehova enqotshiwe okusho ukuthi uyazi ulomuntu uJehova wakhe ehamba naye. Awuntela ukuvala namhlanje ngifisa unqume enhlizweni yakho ukuthi ngifuna isosi yokunqoba ngoba ngithe mayithekile namhlanje Jesus is the source of victory ngoba ila sinqoba khona. Bazalwane lesikhathi besizothi umphongolo ababe uphethe iwona ababenqoba ngawo bengizothi namhlanje induku eyayiphethe ehlane iyona eyayiphakamisa bese bayanqoba ngayo ngoba sihamba noNkulunkulu azikho izinto eziyasinqoba asihambi ngamandla ethu asihambi ngokuhlakanipha kwethu. Grace qualifies the unqualified. Nalaba abangena amandla uyabathwala uNkulunkulu nalaba abakhathalayo uyabathwala uNkulunkulu nalabo phela khona amandla uyaswala uNkulunkulu nala sekumnyama uJehova uyasikhanyisela nala singenathemba uJesu uyisithemba nala sehluleke khona uJehova kahluleke. Bafowethu namhlanje ngicela ukupha isiqiniseko ngiyagaranta ngaye namhlanje ngiyagaranta ngaye ngicela umthathe uyobethela ngaye ekhaya kukhona into ozoyibona. Ngicela umthathe uyothela ngaye ekhaya kukhona into ozoyibona. Ngicela umthathe uyobiya ngaye ekhaya kukhona into ozoyibona ngoba kukhona amandla asegameni likaJesu. Bafowethu asenike siyawusithandaza akhona amandla egameni likaJesu. Awekho amanye amandla egameni likaJesu. Uma nje khona oyedwa noma ngathi oyedwa othi mfundisi ngiyawufuna umthombo wamandla ngicela lapho khona lift up your right hand cela ukuthandaza nawe.